Siyawamukela kwi-TV yakahamba phambili iGuluva TV. Cela ukuthi lokhu subscribe, share, comment, like asihlangane khona. Kanti manje kubingelela lesikhathi ekubingelela yena mathinta acabisa intombi zimqomela amehla akhe abanye baqamela imali ethi bazi ngene kwethu. Sekuphathela insizwa laphana-ke ekhala ngokuthi yathola umuntu yamthanda laphana ku-Facebook. Yaqala ukumshela ngo-2013 njengoba-ke ize yaphinde yavuselela la ku-2020. Yase-ke ithola ubudlelwano ukuthi-ke abushade fast ngoba-ke izinto zakhe-ke owesifazane kwakuwumuntu umuntu odlewela amafa ngendlela esheshayo. Kodwa-ke wasecela ukuthi lo wesilisa beshade ukuze izinto zabo zizoba semthethweni. Makuvela-ke kuvele ngazokuthi lo wesifazane uyiphilisa ngemali yabantu athi sebeshonile noma-ke ngabantu abangasaphili emhlabeni. Nomuntu esaphila ahamba yoclaima imali kumasingcwabisane ngenxa yokuthi-ke ufuna ukuyicebisa ngalokho. Okugcine-ke kumveza izinga obala ngoba akuhambanga ngale ndlela yena obechaza ngayo noma-ke ubeyiphikela ngayo. Siphethe-ke amasoka akhe amabili la ayichazela khona ukuthi lo wesifazane indlela ayiphilayo noma impilo ayiphilayo ikanjani. Ngaphandle kokumosha isikhathi akamdala lwami, umuntu lo bevakashele okhosini ezoqwashisa abantu ukuthi-ke cha, abaqaphele uthando lwasenkundleni zokuxhumana isikakhulukazi noma lukhona lweqiniso kodwa-ke lukhona nolwamanga. Laphana insizwa ukuvezile futhi ukuthi ishadile nje ngale kwamalobolo. Shijwele lethi jiyo maminyoni-ke kodwa lodwa le lokuthi ngimlobole kodwa namhlanje nginonkosikazi engamthole ey'nkundleni zokuxhumana. Uthi siphethe bani namhlanje ukuqheka lolu daba? Hey, ngivela abantu bakasibili. Hey. Hey, ngokuyazazi indaba wemntu. Wena masibiya ngivelele yebo. Osodoba. Hayi, njengoba neshwa nje nangi nomunye wemthele ngeacid ufethu lokho. Awuyishwa yini bakithi ukuthola unkosikazi ungalobolanga ngoba inhlanhla le. Masibiya nawe uthi wavuka unkosikazi la ku Facebook yabo. Inhlanhla. Manje usemgile esilo sengubo akasazi yabo. Sokunzima impilo yakhe ngithi ayiphephile. Wena lo nkosikazi ngithi mina ngiyajabula. Nami. Kanti siyakhala. Naye usiyese ukhona sizomthola ocingweni. Ukuyivela lokho kushiwo uSotoba ukuthi ukhala ngani ngoba intombi wayithola ku Facebook kwaze kuhamba kubagcina impela befaka nocingo emnweni. Ngoba into noma unkosikazi. Bahlala balili yonke into. Manje aye babhidlika ke umshado wobuma. Hayi akasibheke Sotoba mfowethu asikubingelele sinosandile sikubingelela mfowethu wabungele kuKhozi ekseni. Ngiyabingelela kubalaleli nakini nabasakazi bokhozi igama usandile wakasibiya. Cha udaba lami ngiza nalo la namuhla ngizokhala la. Ngiyangathandana nosisi la oxoliselwa kwamasina sitholana ku Facebook. Sesathandana nje kwakuhle. Ngicela ukudisturb nje. Wenzani wathi pork ukusajibula bekhona selo pork. Wathi pork robothi. Ngangena ku DM. Ngangena ku inbox. Senkosuka mntu. Ngangena ku inbox. Hayi sagcina understanding sazwana. Ngamuphi unyaka? Ukuqala kwami ukumtext inbox kwaku 2013. Ubuka isithombe njalo futhi. Wey. So uma ngimtexta la futhi into yami ngiyibona ukuthi iqhelelene nje kwazi ukuba ukuthi ngiphinde ngiyam-inboxa futhi ngo-2020 hayi sasisiyazwana ke no usisi ukuzwana kwami naye ke cha kufike ekuthaneni ezigcine seyichaza ukuthi wenza ini ngokomsebenzi uphila ngani wasechaza yonke ukuthi cha bekade wenza nursing ufundela ubudokotela and then kunamabhizinisi akhe akade enawo. Manje uphucwa umfowabo wase yamusho nomfowabo athi aphucwa umfowabo usibuka wathatha ama-truck akhe adayisa nemoto zakhe. So wayesethi enawululeke ummeli wakhe ukuthi kungcono ukuthi ethole umuntu azoshada naye. Wayesethi-ke mina ucela ukuthi ngimsize kulokho. Mina ngase ngibazise ekhaya ukuthi kulesi simo esikanjena kunomuntu engizwana naye kanje bamazi vele ekhaya ngangafika naye. And then emva kwalokho-ke sasisigcine sikwenzile-ke lokhu ngomhla ka-30 March last year lokho kokushada. Manje banithandana impela nje. Sithandana nje impela, siyasizana futhi omunye usizo omunye nomunye usizo omunye kuhle futhi angifuni uqamba manga. Then ke indaba siyiqala ke la uma sethi enaseyasaba ukuhlala yedwa le ngoba ubhuti wakhe ubona ukuthi uzogcina embulala. Ngase ngithi mina kezeke nomntwana ngapha sazohlala ndawonye. Okay. Sani nomntwana nomntwana. No, ngimthole naye umntwana. So emva kwalokho uma ngithi pheqe kuma document akhe bese ngithola ama death certificate then ngithole nenye ilokuzana ipolicy yase Capitec ngethuke ukuthi manje hawo
ngoba sengithola into ekanje ekubeni futhi lo muntu singavumelananga kanti vele kukhona mina sengikulandelile ngokomthetho ngithi ngizama ukumsiza ngabona ukuthi uyawubalekela umthetho ngoba nga-reporta kwa-SAPS nga-reporta kwi-national nga-reporta even ngisho kwi-provincial ngahamba nje ngayo lapha ku-Bramfisher Road ngakhuluma no-Captain uMbuthomi ureporter uthi yena amaphoyisa akhona ukumsiza ukuthi kubuye izinto zakhe. Okay, i-death certificate ekaba ama-death certificate abantu engingabazi kodwa uyawachaza yena ukuthi zinga yangazi ukuthi ayihlobo kamkhulu wakhe khona umuntu wayemchaza ukuthi umkhulu wakhe angimazi ukuthi umkhulu wakhe ndlela ngoba uqhakaza lo ama-policy documents ngapha solo nama-policy ezinlokhu omshwalense bese kuba nalezi nama-death. Yes, okay. So okungithusakho mina ukuthi ungikhave ngo-100,000 yena uyikhave ngo-50,000 nengane ikhave ngo-50,000 so lokho kwangenza mina ngagcina ngathuka ukuthi hayibo kwenzeka kanjani umuntu ebe nama-death certificate at the same time uyangikhava mina kangitshele kanti vele sasivele singasazwene ngenxa yokuthi sekukhona sengikubambile ukuthi iqiniso ngathi into aqhelelene nayo ngoba ngireport even ngisho public protector bathi bazama ukumsiza uyabalekela yonke into ngireport ka-CIPC ngoba ethi na ubhuti wakhe washintsha ikhampani wayenze yakhe konke lokho ngama ngithi mina ngiyakulandela ngiyamnikeza ukuthi na ama-reply yabo ka-CIPC bathi yenze i-affidavit wenze nelokhuzane necopy usende necopy ye-ID sivele lapho kusingazwani kungazi ukuthi manje ngiyamnikeza i-pressure yena ufuna ukurelease nje emqondweni wakhe engacabanga lezi zinto. Okay, nilobolene manje ninengane yakhe nihlala nayo. Ingane ngamthola nayo asilobolene angikwazanga ukuthi ngize ngikwazi nje nokuxhumana nomndeni wakhe ngoba umndeni wakhe wayebeka abantu abayingozi nje kuye mangathiwa mina ngicina ngixhumana nomndeni wakhe yilapha ngabe sengisho ukuthi nabamthola. Alright, ngizofaka lezi zimnyama emadlebeni akho because nosisi la kwi-line ku-Cause FM. Isikhathi 9 minutes to 8 udade wethu ke sikhuluma ngaye ngombiza ngo-anonymous. Sisi kunjani sibingelele sikwamukele ku-Cause ekuseni? Siyaphila umakoti wamfowethu. Wow, wikhame ngaka. Cha, ake sizwe dadewethu. Sisezwe iside elilodwa. Ubona nantu uswahlalo insizwa le inboxer naxhuma nahlala. Angazi umlaleli usibiya esachaza isitori sokuhlangana kwethu. Ngiyabuka futhi nakuyithuleleni ovala akhuluma khona ngiyabuka. Isithando sakho, isithando sakho leso. Aphinde futhi ngo-2020. Okay. So ngifuna ukubheka ke nakho ukutholakala nezinto eziningi nokuyona into enza ukuthi ubuhlobo benu bulimale lezi zinto zibandakanya ama-death certificate abantu ama-policy emshwalense njalo njalo usumkhavile ngo-100,000 wayikhava ngo-50 wakhava nengane ngo-50 kuyangithusa la savumelene ngoba kwipolisi yokuqala ngicela ukuphendula nje la kwipolisi yokuqala engangenze ngiseJemiston it was 2021 ngifake uma wakhe uye nabantwana bakhe abawu2 bese kuba umntana wami bese kuba yini cause kwakubukwa iminyaka yabo cause mina I'm 35 ubaba usibiya into 37 cause umntwana wakho no 5 years or 6 years owami uno 10 years lo munye wakho no 12 years ugogo ngoba bathi ukhokha kakhulu yabo une price yakhe yabo so wase ethi yena ubaba usibiya ucela ukuthi ugogo ngoba unayo umasingcwabisane wakhe angasaqhubeki nogogo ngoba yena uzoqhubeka neyase odushwali ayingavuma nami-ke yabo ngoba isithando sami kusamnandi yonke into right yabo so wase kufumaniseka ukuthi-ke izinto azisahambi ngendlela e-right yasiyalapsa ipolisi ngase ngivula enye futhi nakhona sivumelene naye ngoba bekwathi-ke ngesinye isikhathi ngangise-Pinetown ngangibuya eklinikhi ngiyolanda amaphilisi kodwa ngumuntu onoshukela
ngadlula ecebo lethu ngamtshela ngathi ngizondlula ecebo lethu for ukuthi sibe ne-insurance nomasingcwabisane onamakhazi ngoba ukhona u-odmishwari akangaba nankinga sathi masibuya futhi endleleni walibona naye iphepha wathi hayi icebo lethu nalo li-right li-reasonable yabo. Okay. Ama-death certificate kunomntwana engangihlala naye futhi kunabantwana abaningi engibakhulisile abanye sebeze beyasebenza yabo. That time mina nganginganamntwana yabo. Yeah. So abantwana labo engangibakhulisile uma wabo wayeqhamuke eSwazini efike no-boyfriend abantwana bengasakhoni ukuya esikoleni so ngabakhulisa yabo. Okay. Beze badala futhi. So lama-death certificate ubaba uSibiya ayibonayo ngayinikezwa omunye ubaba owashonelwa ugogo ayehlala naye wayefuna ukuthi ngincede umzukulu walogogo ukuthi athole i-ID. Okay. Akwazi ukuthola i-ID. So ubaba uSibiya uyalazi lolo daba ngoba ngamenzela umntwana okay wanginikeza amakhophi. Alright. Okay, anonymous ukuze isikhathi singasishayi. I'm sorry ngicela ukwenza ama questions alidayo ukuze isikhathi singasishayi. Sengi-understand uma death certificate onawo afika kuwe ngaleso sizathu leso. Ayikho imali oke wayiclaima kumshwalense usebenzisa lama death certificates other than ukuthi asetshenziswe ukuthola ipasi. So wakuthola i-ID. yeah. Umbuzo wesibili. Okay, umbuzo wesibili kukenza isikhathi lapha enombolo zobe ufuna ungena buza something. Umbuzo wesibili uzothi ke well akaze kube bikho mali owayithola ngalokho uma amaphoyisa ebengabheka kuma bank statement akho njengalokho kuney'nsolo zokuthi wabalekela into enomthetho phakathi angathola leyo nto leyo noma kungakufaka enkingeni lokho. Hayi ni free baba, ni free. Okay. Wesa? Ngiyabuka isikhathi sethu siyasilimaza mfethu ngicela usalise uyiqede nangu mama uthi lento eshoyo uzuzwile izolo sitolile ama death certificate owaziyo owaboniswa wena ngawo akhona nelodi center akalithola kokusho kwayo. Ma esho njalo anginabo ufakazi mthiya ngoba ngithole mina avele esemadala ama death certificate and ngiyafisa mina ukuthi mhlambe ekuphendule iSouth Africa yonke noma umhlaba wonke olalela ukuthi kulokho engikushoyo okokuthi wathi wenamabhizinisi ufundele udokotela beyinesi lokho kuyakwazi ni noma cha ngoba okay akakwazi ukuzwa ngawo uqala nqa. Ngicela ukubuza isiphi isizathu esenza ukuthi mina ngishade nawe abazali bakho bengazi? Sifuna ukuthi wena benisele imali emsebenzini waze wabhalela uboni incwadi wathi ke ucela ukuthi ke uboni akunisela imali wathi wena uboni akasakhona ukukunisela imali because usayifakile incwadi usalindile. Kodwa ungangena ngenxa isikhathi. Yeah, kuba sesi ubhuti ngambamba echitha ngefoni yami wathi uma ngifuna indle la kade kwenza khona umuntu indle ngizothola indle. Ingxabano yami nobhuti it's coming from far. Ubhuti une-anger. Okay. Enye into mina engiyitholile ngobhuti ngifike kubhuti nganalo ngishibala kodwa ngi-enda futhi kuney'bhuku eyi-20 esezwa amakaka ngendlini. Uthando lwami nobhuti bekumnandi kakhulu kabi. Yiko bengangithi kubaba ukhwanazi ngiyafisa ukuze nawo ama-death certificate ngiyafisa ayibone yonke lento akayishoyo ubaba uSibiya ukuthi ayilona iqiniso. Ubhuti une-anger ethize, unengcindezi ethize from ekhaya. Okay siswami ngenxa yesikhathi ngiyabona nomthiyala usezama ubhuti ngicela nje mhlambe angene aphendule nanokusho ukuthi wena nomfowenu anizwani ngempela yini na? Cha uzosho abasekhaya laba basekhaya lela ibaxoxela ngengxabano yami naye.
la ekhaya bangithanda bangixosha phansi nginkosazane mina la ekhaya ngazwani mina nabafowethu mina nginkosazane mina ngiyabafana abawu-2 asikazi singazwani mina nabafowethu abafowethu befuna ukwenza ini bebeyiboleka kimi imali bengiwumashonisa mina. Okay, siye indabeni zehora lesishagalolunye ama-seconds ambalwa sotoba mfowethu udadewethu uselishindela mhlawumbe nami ngiyabonga bengifuna ukuza kulokho nami ukuthi wena kahle bhuti yini obukhala ngayo ukuze usisa ilungise uma ukuthi konke bengalungiswa kulama-seconds ambalwa seyindabeni. Mina into engiphatha noma ubuyisaba mangasho mangayirephrase kanjalo. Mina sengisatshisiwe ku Facebook na ku WhatsApp ukuthi njengoba ngibizele enkantolo ngomhla ka 22 ngolesihlanu wathi obhuti bakhe bazongibamba. So ngifakwe ku internet uye lo engikhuluma naye anonymous namuhla. So enye izinto lezo engibona ukuthi yena wayengiphepha ngoba efuna ngimondle ngalesi certificate somshado. Okay, kodwa lokho akusho konke kuyiqiniso lokho akusho nje bephikisa lokho kwakusho ngaseqaleni nje bethi wena wathi ufuna ukushada. No, kungamanga kuhlaza lawo. Ngine proof yakho konke. Ngine proof yakho konke ngangisenda kwamalokhuzana ama document kuma emails zami kusekhona yonke into. Uma ukuthi nginamanga akaye kuma emails zakhe elapha khona axolisa khona kusisi waka public protector ngekhohla igama lakhe lo sisi lo. Kodwa nginobufakazi bonke kuma emails mina. Ngamanye amazwi udadewethu lo la ucingweni uhubhu kaBhejane la ushona. Kunjalo nje. Muswile. Ngangixolisa because wayengavumelananga nami. Izinto usiyayenza wayengazenzi ngemvumo yami. Usibiye bekwazi ukungena uyakwazi ukungena ku Facebook wami ize ungasakhoni mina ukungena ku Facebook wami. Ubekwazi ukungena ku Netbank ku account yami usibiya. Ngegama lami wazi wafake i-signature yami ebhalela umbuthuma i-complaint ngami. Yini mina ngingakwazanga ukwenza lezi zinto lezi ayeyifuna ubhuti. Okay, sifumele sithi seyindabeni mhlawumbe sobuya siqeda nje straight indaba sivale kahle omunye Isibona lezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akusona izokhozi FM nenhlangano ye-SABC ukhozi FM luhamba phambili. Ukhozi FM luhamba phambili lokhozi FM sanavela umsakazo ukhozi FM singena ke engosini yethu ke yokugcina mhlawumbe ama-second imzuzu ebemibili maximum. Sinomfowethu uthi ngathi wala ngentombi noma ngunkosikazi ku Facebook angaze ngikhiphe ngisho lodwa ijwelelele ukumlobola kodwa ke namhlanje ngilonkosikazi othi mina ngamthola ikudla zokuxhumana uthi ke manje umfowethu usandile sibiya okumanje impilo yakhe isengcupheni ngenxa yalo nkosikazi wakhe amthola ku Facebook ucela usizo nanokuphinda aqoqwashisa abantu abalaleli bakade ke izinto abazenzayo ku Facebook ukuze bangezogcina ke sebefana naye impilo yabo ke ibe sengcupheni. Dadewethu anonymous sesivala nje usekhona ngithi. Okay, nginombuzo wodwa for wena ngenxa yesikhathi ngoba siyangishaya. Umunye umuntu uzothi ay you are insensitive noma ngathi nje awucabanga ufika nengane vele la kulomshado. Mhlawumbe ngomunye umbuzo ngasingawubuza ingane nobaba wengane uphi ubaba wengane? Ubaba wengane ukhona. Ingane ubaba usibiya wangithola ngivele nginayo ngihlalela nayo ingane. Okay, angicabananga nobaba wengane. Ubaba wengane sahlukana, ingane isasencane. Kodwa kungeyona into ethi ayicishe ifane nalena. Asinayo ingxabano etheni kangako nobaba wengane yabo. Abantu lokho kwaba phakathi kwami naye ubaba wengane ngoba ubaba wengane ubengayisupport ingane ngaze ngamfaka i-maintenance for umntwana. Then we post le kwi-interview kaSibiya wavela ubaba womntwana esexoxa nobaba uSibiya. Okay, kulungile we've got ubaba womntwana mzaba mavuso sikubingelele mfethu kwamukele kukhozi. Yebo bamthisiqemeza kanjani? Siyaphila bafomben sishawa isikhathi ngena ngiyazi uzofuna ukulanda nawe istory eside. Ubulalela ukhozi since siqala kunomfowethu la ngathi sigcine senazana ngoba ingane yakho ihlala kuyena. Lokho akushoyo ngokwazi kwakho kuyiqiniso ngodadewethu. Ngibudisiqemeza uma ngingaqala nje ngisho ukuthi okokuqala ngibebuhlungu ngihlukunyezwa ngilosisi le engithuka ku Facebook yonke indawo engithuka kuzohlanganise nomndeni wasekhaya ihlangane nabo abanye bomndeni yengane
into Facebook. And then okunye lento leyo ukuthi kuthiwe udokotela njengala intombane kwazi ukuthi udokotela owner yamateksi unama-truck mina ngangimazi enza ama-tender wama-Ngeke traveler ko-Cape Town yonke indawo bemazi nje ephila leyo mpilo leyo so nami ukubana naye ngadibana naye kwenye i-social network kwakuthiwa i-toilet so zaba i-toilet use-boarding school ufunde e-boarding school angimazi umntwana ukuthi use-Pine Town ngoba i-claim yakhe ayiclaim ecourt yayithi umntwana use-boarding school angikwazi ukuthi umntwana sowahlala e-Pine Town then nokushada lokhu akushadile usisi wakugijimisa eshada efuna ukwenza i-disclaimer ecourt ukuthi yena ushadile umntwana e-boarding school kanti umntwana uzohamba ayogana naye okungithuse kakhulu ukuthi umntwana naye khona akekho safe so-ke kunjalo futhi nakhona enkantolo ngakusayini ukuthi angikwazi ukuthi umntwana ngiyamondla kuphela ngifuna ukuxhumana naye ngoba ngiyambona usisi ukuthi uyingozi and ngendlela ayingozi ngakhona impilo yami ayikho safe then the other thing ngathi ngisecourt usisi waphuma eminyango wafonela iy'nkaba ukuthi zizongidubula usisi kanti la ekhuluma nanefoni kunosisi oyi-translator ngaphakathi ecourt wabuya wazotshela ummeli wami ukuthi angahambi nami ngoba usisi usefonela iy'nkaba ukuthi zizongibulala ngase-ke mina ngizama indlela yokuthi-ke ngihambe ngiyofika i-children's court ngoba I was supposed ukuthi ngiye e-children's court. All right. Noma hayini uze le case izophela. Okay, but mfoma futhi ngivumele ngiyibambe la ngenxa yesikhathi sesizulu udaba lakho ubuwazi ngendaba ye-certificate ukuthi une-certificate abantu abashonele Utami ngoba ngikhuluma nawe nje i-ID yami lokho ayitshontsha ngo-2013 ngazama ukuvula amacala ecourt kodwa kumukele. Okay. All right. Ngicela ukubamba mnganami. Ngicela ukubamba. Dadewethu kunabantu abawu2 abakhulumayo khona nowesithathu abafuna ukukunika yena isikhathi esingiphoqayo bakhuluma udaba olulodwa. Okwakho nje ukuyisongela ke egcineni because ufuna ukunikela into ethiwa ilungelo lokuyiphendulela. Dadewethu. Okay, akusakhuluma ke dadewethu. Dadewethu khona on the line simfakile asikaze simdrope nango ke selivalo ucingo. Done. Case closed. Uyivalile ucingo benike ithuba lokuyiphendulela. Mfowethu mntu asiqale ngawe ubhuti yini engasizakala ngayo manje ngiyazi ukuthi usebenzele eDepartment of Home Affairs. No ubhuti ngamanje uyenkantolo lapho umuntu usabela impilo yakhe ukuthi ayikho safe nama-threat. But all in all nje besikuveza kakhulu ukuzoqwashisa abantu la ohleleni ukuthi ababheke inkundla zokuxhumana izinto abazenzayo because njengamanje isibheka ngisho impilo yengane phakathi nempilo yabo ukuthi izinto abazenzayo ukujela kwa-social network kade ukuthi impilo yakho awuyifake nengcupheni ngalokho uzenza into zokuthi usuyogana usushadile njengamanje umesi ushadile babunca bafike kwasho ukuthi indoda yakho ushadile wena ngithi yabo so bafo era correct mfowethu. Mina kunzima njengoba ngizohamba nje ngomhla ka-22 angazi noma ngizobuya e-Utrecht ngoba le magama angisongelayo athi ngizobona angazi ngoba ngiye ngazama ukubika emthethweni inkantolo namaphoyisa uma uthi ubika udaba lukanjalo Angisondela kancane nje microphone yes. Emthethweni ke e-police station nasemthethweni nje inkantolo uma uthi ubika udaba lokuthi umuntu uthe uzobona libe nixabene kuthiwa usuke ungakasho lutho lapho lo muntu akakusabisanga so so nje into kanjalo sibhekene nayo ngokomthetho mfowethu siyabonga kakhulu. Belokho sefamile sumele sibheke lapha lo daba umuntu ke uhlele khona ke tholakala ke kwi-organization thuleleni wayechecka ku-Facebook nasey'nkundleni zokuxhumana lo bekuyizweni sakhile emsakazweni wakho Ukhozi FM. Sithemba ukuthi kuningi nawe othe wakufunda kulona lolo suku.